Beautiful tackle. Racing through, there's a great chance. That's it! Williams. 2 goals in 2 minutes, and this man remains remarkably calm. UClive William Barker wazalelwa eThekwini, KwaZulu-Natal, mhla zingama-33 kuNhlangulana ka-1944. Ebusheni bakhe waqala wadlala ibhola emazingeni akhokhelwayo, edlalela iDurban City eneminyaka eli-17. Wabe seyodlalela iDurban United kwaze kwaba iminyaka yo-1960. UBarker wabe eteketiswa ngele The Dog ngenxa yesibongo sakhe sithi Barker. Waguqukela ekucijeni amaqembu ngaseqaleni kweminyaka yo-1970, eqeqesha amaqembu eThekwini. Kulo msebenzi awenza iminyaka engama-40 yonke. Iqembu elaziwayo liqeqesha amahlandla amahlanu AmaZulu. UBarker waduma kakhulu-ke eseqeqesha iqembu lesizwe iBafana Bafana ngo-1994, ephethe ilomo zabadlali, waqhubeka wayonqoba indebe ye-AFCON ngo-1996 kwelengabadi. Wahola iqembu walibeka ezweni lesethembiso khathi sekudlondlobala ibhola lenyawo ezwenikazi i-Afrika. Ngaphansi kaBarker, iBafana Bafana yangena okokuqala emidlalweni yendebe yomhlaba eFrance ngo-1998. Kepha emva kokungadlali kahle kweqembu emidlalweni ye-Confederations Cup eSaudi Arabia ngo-1997, uBarker wesula eqenjini esebhanoyini elabe libuya eNingizimu Afrika. Nakuba engaconsi phansi kubalandeli bebhola, kepha usuku akhipha ngalo uDr Khumalo emidlalweni iBafana Bafana yayinqoba neBrazil ihamba phambili ngamagoli 2-0 kwamenza waba nyamanambana kubalandeli. IBafana Bafana yagcina iguqa ngamagoli 3-2. UClive walivuma iphutha ngesinqumo sakhe. Amanye amaqembu uBarker awacija khona iSantos, Maritzburg United neBidvest Wits. Kwabeke uze uthathe umhlalaphansi ngonyaka u-2016. UBarker wathola ukuthi unesifo esithinta ukucabanga nokukhohlwa ngoNdasa nonyaka, wangeniswa egunjini labagula kakhulu esibhedlela. Ngeshwa kabangeselulama kulesifo, kwamenela kanjalo-ke ukufa. UBarker manje ungowesihlanu ukuguqa ey'nkakheni zebhola lakuleli zango-1996, njengoba kwaqala wedlula emhlabeni uSizwe Motaung, kweza uShoes Moshoeu, Phil Masinga noJohn Moeti. UBarker ushiye emhlabeni ifagugu liyohlala njalo njengomqeqeshi weBafana owaba nempumelelo enkulu kakhulu. Lala uphumule, Clive "The Dog" Barker.